Emazi usine. Sine. Ngoba yena mfowethu sine enginabo ngiyacabanga abathathu mangaphosisi. Ukhuluma ngamopho. Lona ingane yami. Oh. Nguwe lo mbhemu lo sineyamtshela ngaye ngesikhathi ngithi ngifuna ukubuyelana naye ukuthi usekhona. Hayi, yazi mangoku wamfana vele ngibuyela amathemba kwamina. Kanti khona abantu engingcono nabo ngokuhle. Hayi khuluma mfowami hayi sinempela hayi mawengane yami intombi yami futhi sibuyelene. Ngikupho ungifisa ukwazi. Mfowami usuyabindwa yini? Khuluma mfowethu, khuluma. Ngibuyelane nini? Mfowethu ngiyacabanga mhlawumbe amaviki asemathathu manje sibuyelene. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nokuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show lesebenza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke njengoba ubhuti ngihleli naye la kule sofa le, khomba kabanzi ukuthi khona into angayiqondi kahle muva nje eyenziwa uperson athandana naye. Esizoyithola futhi kungesikhathi esingakanani. So-ke asike simuzwe ukuthi ingabe usiphathele ini. Sabona kunjani? Yebo kunjani sisi? Ngiyaphila nami. Ubhuti bayisibongo? Ugadebe Mlungisi. Gadebe. Yebo, Gadebe. Indaba ukuthi indaba uthi Gadebe, why ungathi Hadebe? Nama ngikwazi lokho. Kodwa nithi R. Yebo, kunjalo. Oh, okay. Abantu baka Gadebe babuya kuphi? Babuye emzimkhulu. Oh, umzimkhulu. Yebo. Abo makhulukhulu uBhungane. Yebo. Okay. So njengoba ubuye emzimkhulu kodwa ukhulele kuphi? Ngikhulele eThaleni. Ikuphi eThaleni? Sunface. Oh, Sunface. Yes. So la eThekwini mhlawumbe uze ngokwesikolo noma ngokomsebenzi? Ngizongo wesikole. Okay, lungile ke. So ke ngicela sivele sihlale phezu kodaba ungichazele ngumlando wakho noperson wakho lana aqala ukwazana khona, la nihlanganele khona, la uqala khona ubudlelwano benu bawuthu. Yebo, ubudlelwano bethu baqala ebhasini sibuya la eTown. Okay, kuyiwapi? Kuyiwa eReserville. Oh, all right. Yes. So ebhasini uke wabona nje untomazane omuhle oyinhloko yakho. Impela. Waqala ke wakhulumisana naye. Hayi ngakhulumisana naye kwakhomba ukuthi hayi uyangizwa ukuthi ngikhuluma. Wakulalela. Yebo. Wasuyahlangana ke umuzwa wothando kunina noba uthu. Yebo bayahlangana kamnandi. Okay. Mhlambe ngaba ngalesi sikhathi nje uqala sonke siyazi ukuthi mawusaqala uhlangana nomuntu khona izinto ezibalekile ezokhiye ofanele umtshele zona. Mhlambe yena ngabe wakutshela ukuthi usingle noma wathi ukhona yena umnumzana okhona anayo empilweni yakhe kwezothando? Wangitshela ukuthi unengane. Oh, okay. Yes. Wena bewusingle ngalesi sikhathi atibona yena? Yebo ngangisingle. Ubuhlaleleni? Bulinde yena? Hayi ngangimlindele. Okay. Wathi nomntana omnganani ke ngalesi sikhathi naqala uhlangana ngaso? Uboy nje wena 6. 6. Yes. Osho ukuthi ukhulile lo muntu. Hayi ukhulile impela. Nahlangana kumuphi unyaka? 2018. Okay, all right. So ke niphathane kahle kusuka ngo2018 kuze kube manje. Angazi ngaqala phi. Kuningi kahle ubuye ahambisa ingane kulomlisa lo. Okay. Ubuye ahambisa ingane kulomlisa lo. Iqale nje emasontweni adlulile lento leyo. Yacabanga ukuthi into ekade engayenzi sonke isikhathi. Into ekade engayenzi. Okay. Okay. Manje ekuqaleni umntwana wayehamba kanjani aye kubo? Njengoba uthi uqale manje ukwenza lezi phithiphithi ngoba ngiyazi ukuthi na kanjani ubeya kubo. Weya kubo kwakufika yena umlisa lo ezolanda umntana wakhe. Oh, okay. All right. So alanda umntwana kuphelele lapho aphinda ambuyise futhi la emlande khona kuphelele kanjalo. Kuphele kanjalo. Manje into entsha ugela usehambisela yena. Usezihambisela yena. Nami kwangicaka lokho. Sithini? Isathu usuke efuna ingane yakhe ibe safe. How?
Usho njalo kuphela? Usho njalo nje. Oh, okay. And uyayikholwa leyo nto? Hayi. Angiyikhola ngoba izimpawu ziningi ukuthi sekukhona osekhona. Imake manje uma ehambisa umntwana mhlambe ubeka ejwayele ukuhamba isikhathi singanani? Uyahamba ekseni. Aphinde futhi abuye entambama. Ngolunye usuku wahamba nje waze wabuya ngakusasa. Esengitshela ukuthi hayi manje izimoto bezibheda nomgwaqo uvaliwe. Oh, okay. Uthi walala laphi? Uthi phela walala khona lapho kulo muntu lo. Okay. And wena kwakuphatha kanjani lokho? Ngafila ngenye indlela. Ngoba ngiyazi vele ukuthi kukhona okungenzeka mengase bahlangane bobabili. Sithi isiZulu amanzi la aseke ama khona. Aphindana. Yes. So ingakho ngikubuza ukuthi wafila kanjani ngokuthi ahambise umntwana kodwa alale khona abuye ngokusuku olandelayo. So ke ngaleso sikhathi leso sekunezitayile ezintsha obukade ungazazi esezenzeka manje. Yena ke isimo sakhe ke sinjani ke kuwena? Usaqhubeka usakuhlonipha ngendlela ekuhlonipha ngayo, usakuthanda ngendlela kade kuthanda ngayo, ayikho into eshintshile noma uyabona nje nawe ukuthi khona enye into engasahambi ngendlela kade ihamba ngakhona ekuqaleni? Yebo, hayi impela izinto ngendlela kade zihamba ngayo ngesikhathi engakazi ahambe singane kumuntu lo. Okay. Mekufonwa shuthi uyena phela lo suke efona lo muntu lo axhuma aphumele eminyango nefoni. Indaba inetwork ayikho endlini? Ikhona. Yini pho emenza ukuthi aphumele eminyango? Ilapho phela engaqala khona ngabona ukuthi cha ngeke khona umnyakazo owenzakalayo la. Okay. And usuke wahlala phansi naye waba nesineke naye ukhuluma ukuthi ikhona into engasahambi ngendlela ebehamba ngayo eqaleni esishintshile and engangiphathi kahle. Uke waba sobala noma usathuli nje? Hayi ngike ngithenje imhlalisa phansi. Akazange afuna ukuhlala phansi, uthe akafuna lutho nje ngizoke azolizwe liqhamuka ngimina. Okay. Ngoba so shuthi nje ngimsola ukuthi yena uyacheat. Ekubeni engayenzi lento leyo. Uthi yena akayenzi leyo kodwa izimpawu ziyakhombisa ukuthi cha uyayenza lento leyo. Wena uzimisela kangakanani ngaye? Umuntu nje oyiphilela naye noma mhlambe umuntu ofisa ukuthi ngelinye ilanga ushade naye? Seyishintshile indlela kade ngizizwa ngayo ngaye. Okay. Seyishintshile impela. Ngenxa yalesi simo lesendlula kusona. Ngenxa yaso ngempela. So what if babuyelene and basathandana, uzokwenza kanjani? Uzomshiya? Hayi phela mina nginankinga ngingamshiya nje aqhubeke naye umuntu wakhe. Okay. So njengoba osinikezile ke inamba kababa umntwana, sike sazama umfonela, simtholile futhi. And akasilwisanga, upromisile ukufika. Engicabangayo ukuthi njengamanje usekhona ngale ngaphandle studio. So angazi noma wena ukulungele ukuthi ngimlande khona uzokhona ukuthi ukhulumisane naye ubuso nobuso. Hayi ngikulungele. Cha silandela yena. Alright, sibabuke lapha emakhaya siphinde sinamukele uhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke ubhuti anqabanga ukuthi asijoyine ingakho ela namhlanje and umuntu ongibhalelile kuyilapho uzothola khona zonke izimpendulo afisa ukuthi ayithole. The top iqiniso sizothola. Sabona kanjani? Ngiyaphila njani Mr. Ngiyaphila nami. Uba ubhuti Sibongo? Ngumfo kaMhlongo. Mhlongo. Unjomani. Ulokhuzana etsheni. Ay, abantu bahlanga bajwayele ukungivakashela kakhulu like angazi noma ngikhonzile yini. Sazi. Imaka awungichazele ubhuti yamazi? Ayi ngiyamazi. Uyaqalisa nje umbona? Ayi impela ngiyaqala ukumbona ngamazi. Oh, okay. No, ngiyakuzwa. So uhlelo okulona lithi umfunani umuntu wami. Kuningi afisa ukuthi akwazi. Ngiyacela ukuthi umbuzo nombuzo azokubuza wona ukwazi ukuthi umphendule wona ngoweqiniso.
Asike sizwe. Ngicela ukukhulumisana naye. Yebo. Mfowethu. Uthi kuyaphileka? Hayi sikhona. Ngesikhathi sizwe. Emazi usine. Sine mophi yena mfowethu sine enginabo ngiyacabanga abathathu mangaphosisi. Ukhuluma ngamophi? Lona ingane yami. Oh. Nguwe lo mbhemu lo sineyamtshela ngaye ngesikhathi ngithi ngifuna ukubuyelana naye ukuthi usekhona. Hayi, yazi mangoku wamfama vele ngibuyela ngathemba kwamina. Kanti khona abantu engingcono nabo ngokuhle. Hayi khuluma mfowami, hayi sinempela hayi uma wengane yami intombi yami futhi sibuyelene. Ikuphi okunye ufisa ukwazi? Mfowami usuyabindwa yini? Khuluma mfowethu, khuluma. Ngibuyelane nini? Mfowethu ngiyacabanga mhlawumbe amaviki asemathathu manje sibuyelene. Mangaphosisi mhlawumbe inyanga isiyophela nje. Yini mfowami kwenze njani? Yazi mina lo muntu lo sengiplan ukumlobola mina. Awu mfowami hey. Wena ubungazi ukuthi khona umuntu athandana naye. Wangitshela wathi ukhona. Sekuthi mina ke bengingenandaba nalokho ngoba phela ngiqhubha ubusoka mina. Bengifuna ukubuyela kumuntu wami. Umuntu wami phela loya unengane nami. Kahle kufanele lotsholwe yimina. Iqiniso njalo. Indaba mfowami. Khuluma. Ungibizile la. Ufuna amaqiniso. Asiyakusinda mhlawumbe. Mfowethu. Kahle ngifunani mfowethu? Uthi ayikho into engifunayo nami. Uma nje yini? Mina ngifuna ukusine. Futhi ngiyakuthola ngendlela engifuna ngayo. Uyakuthola? Impela ngendlela engifuna ngayo. Noma yini? Mfowami. Yehlisa umoya. Sixoxe kahle le ndawo. Uma ngabe usine ukutshela ukuthi ukhona umuntu engithandana naye, uma ngabe umcela ukuthi nibuyelane, uke wathini ngalokho? Uke wathi fine, akaqhubeka athandana naye kodwa nina noba uthi nibuyelane, noma mhlawumbe ukuthembisa ukuthi uzohlukana nomuntu ethandana naye ngoba nakho izobuyelana nawe? Besithini story lapho? Mamlotshwa angazisekhona ukuthi kahle kulo muntu abe naye njengamanje bekukubambisa nje kungilinda ukuthi ngize ngifune ilawo mazwi yena qhathi wangitshela kanjalo wathi nje cha bengisabambisile ngilinde ukuthi ubuye kahle nguwena ongoweqiniso ngathi mase ngizwa lawo mazwi nami yawo yathokoza inhliziyo. Uyabambisa Impela ilokho engikuze engakuze impela. Wangitshela kanjalo mfowami hayi. Manje wena ukuphi wena ngolingane mina? Mfowami nami bengiyondla ngendlela zami. Usho ukuthi le mali le ekade ifika ngesikhathi ngingasebenzi bekuyiyona ingane yami mfowami phela bengiyondla kanti bekumele ngenze njani ngayondla ingane yami mhlawumbe bekumele ngiyiyele. Ngiyeke ingane yami manje uchazela lokho befanele ngiyekondla ingane yami. Angisho njalo mina. Qhubeka ngilalele ikuphi mhlawumbe ukusho ke mfowami ngenze njani? Kulungile. Ngizohlukana naye mina. Usho kanjalo kubona kusakwatile noma? Cha. Ubuvela ngasemthandi? Bese kukhona lokho nje enhlizweni yami ukuthi cha, ngiyamdedela. Dedela mfowami dedela usebuyile umakhonya. Usebuyile. Usengowami. Ubengowami namanje ngowami. Salusa umdedela mfowami vele usengowami. Akukho ongakwenza futhi ke. Akukho ongakwenza. Uchaza ukuthini ngalokho? Ngicela ukuthi akukho ongakwenza ayikho vele into ongayenzini ongayiqala nje uyenze. Awusho ke uma ngabe uthi uyaqala yini ongayiqala mhlawumbe uyenze iphumelele uma ukuthi iyaphumelela kungaba yini? Ngoba kuyafana ngisho bekuthiwa siyalo. Solela ubala egcina kwakho ngikuthatha mina. Imina phela umakhonya. Akukho.
Wena nje ihlisa umoya. Maningi amantombazane. Yeah, sengizwile, alright. It's fine. Sengizwile, alright. Yeah. Uzohlukana naye mina. Cha, thanda usuhlukene. Cha. Vele nje kwamanje nje umala njengamanje. Kwamanje ngihlukene ngobungu wami. Kwamanje nihlukene. Wena nje kufaka emqondweni wakho ukuthi kwamanje nihlukene. Ohambela. Wena ubungu wokubambisa. Ayikho indaba yakho. Ayikho nje indaba yakho mfana. Yehlisa umoya njengamanje wena kufaka emqondweni ukuthi usine akasesiyena owakho. Akasesiyena. Wena ufunela iqiniso. Ngcono ngoba lifuna wena. Ungisukele ngidlalele nje ekhaya. Nakhona futhi bengimthinta ke ngimtshela ukuthi akathenge yini lento ilanjalene. Ufuna ukumuzwa kahle mhlambe mayifaka ilanjalene ukuthi uzoba mnandi kanjani. Impela nje ihlisa umoya. Engingakusho nje impela ukuthi hayi. Ayisekho indaba yakho. Wena yakho nje sisesakini. Mhlawumbe uziyocoshwa ngabanye osisi. Mhlawumbe nje awuzama ushuga mama ngeke akuphoxe. Awuzame yena. Ufila kanjani ngalokho? Ibhlungu. Futhi. So inkomo uzasekhaya la kuyajikisa. Impela. Esijikisa. Kanti uzehambisele. Ukusobe seyimisele ukuthi athumele umalume. Oh hayi, batshela umalume ukuthi kube liphuthu ucabange kabi. Umqondo wakho ubusaphithene nje kuthiwa ubusavaleka amehlo ngenxa yothando olungekho nakhona. Alukho. Nangendlela ukhuluma kanje mfowethu. Ngathi awungizwa nje inhlobo yini? Noma uyangikhalela? Hawu, mfohami. Phela mina kahle mina ngikutshela nje into esobala. Wena phela ufuna iqiniso. Sengiyakutshela ngeqiniso lesobala. Noma mhlawumbe ufuna ngoqambela amanga. Ngizwile. Alright. Kulungile ke mhlawumbe ngiyakuzwa phela ukuthi angahalela yini ngathintana kunankinga. Kusafana ngabe silwele ubala. Nje. So uyaqhubeka noma umntwana wakho awindawo? Awu, ungowami nje. Uyahlukana nosesobuthandana naye? Yebo. Okay. Angazi noma lokho ukusho ngoba nakusokwatile noma into oyisho ivele isuke enhlizweni yini. Kodwa ke ngifisa wehlisa umoya ube right udlula kuyona yonke lento leyo because ubhuti la waba umntwana akakufihleli ukuthi vele selubuyelene nosesobuthandana naye. Uxolo. Hayi, khuleka ngizoqina ngibe indoda. Mbuke lapha ekhaya kuyavela ngazuthi kufanele sigoqe la ngoba usisi ubuyelana nobaba omntwana wakhe and ubhuti uyakubeka kuyacaca ukuthi uzohlukana naye and uzoba strong uzoqina akwazi ukuhila aphole ngokwenele adlule kuyona yonke lento le kwazi mhlawumbe uzomthola omunye umuntu ozomthanda naye ngenhliziyo yakhe yonke asazi kodwa ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe ulike ushare mina ngithanda kakhulu bye. It's the Black Life TV.